le uma ukwazi ukuyikhuphuka le akube umsebenzi kwenyuka le yaseSANZWILI uma ukwazi ukukhuphuka le yendlu. Angisho iBhayibheli lithi wena uyindlu kaNkulunkulu. This your body is the temple of the Holy Ghost. Now uhlala la kuwe ungumuzi. uRevelations 21 verses 3 uthi ngesizwe elikhulu livele esihlalweni lithi manje umuzi kaNkulunkulu usukubantu. uNkulunkulu uhlala la manje la. I-address kaNkulunkulu, physical address ile ephambi kwami. You are God's physical address. Uhlala la, uhlala kuwe. Now uma sithi uyindlu kaNkulunkulu bese prophet Isaiah chapter 2 athi intaba yendlu kaNkulunkulu yoqiniswa ngensuku zoMagagula. Balokho Isaiah 2 lokho uzokuthola. Azi kodwa uMagagula uzomthwala bhaliwe kwathiwa ngensuku zokugcina. So nami ngibaliwe lapho. Kuthiwa ngensuku zoMagagula intaba yendlu kaSimakade iyoqiniswa ngaphezulu kwamaqhuma onke. Ngiyacela amen wokugcina at least. Amen. Now God uthi ke kuJohn ngizokubonisa okuzowenzeka emva ngizokubonisa. But now angikwazi ukubonisa ulapha. Kuyaxokozela ukhona. Kunywa indaba ukhona. Kuyahletshwa ukhona. Kudutshwa ukukhonza na udubile. Usondwa befundisi na ukhona. Uthi uNkulunkulu cha. Uma usaxokozela uselapha. Kunezinto engengikwazi noma zingezakho. But angikwazi ukuzidalula lapha. Come up here. And uNkulunkulu la ukubizela to a place of openness. Endaweni yokubhobokelana naye. Maritzburg Church. Sibizelwe lapho. But now umbuzo wami uthi, are you willing to rise? Ngoba le ndlela le indlela yama risers. You keep rising. Sithi insizwa iphela amandla nabasha bawa nokuwa. Isaiah 40:31. Bese wena nami. Those who wait upon the Lord but renew, bangezelwa amandla. Then they rise up, they mount up on wings as eagles. They rise up, they mount up. Every day go ayikho ne blue Monday, akukho ne green Monday, ne green Wednesday, ne red Thursday. Go every day is a sweet day. Because every day with Jesus is sweeter than the day before. You keep rising, you keep rising, you keep rising. Somebody say, I'm a riser. No, khuluma ungesabi, say I'm a riser. Sonke noma kwenzeka uzwe ngathi ziyashaya uthi mfundisi lokhu ke kushaya kuqondene nami ngo kungishaya enyameni. Lalela akushayi wena. Uma uzwa ukuthi nakushayeka uyazi ukuthi kumele wenze. You do not allow yourself to die with situations. You rise. You rise. Atumbalo amaHebrew labor to enter into his rest. Sebenzela ukungena ekuphumuleni kwakhe. You rise. You rise. Uma sehla kule ntaba bazalwane. Ngiyazi enyameni sibukeka ngathi siyehla. But I'm telling you gomoya siya rise. We are going higher. Uma ngabe kunama promotions obomthembela wona uNkulunkulu emsebenzini ekhaya, kuma business, wherever, I declare in the name of Jesus, there is a rise. There is a rise. There is a rise. There is a rise. Israel facility when men are cast down. Uma abantu beshayekile. I think it's Job 22, which Job 2:28, somewhere there, or Job 22:28. When men are cast down, you shall say, there is a lifting up. When men are cast down, you shall say, kunokuphakanyiswa. Ya angazi ukuthi usesimeni sakhe isikhathi esingakanani. Kodwa kunokuphakanyiswa. Ingelosi yasezulwini khona la
and ziningi sisebenza nje lo msebenzi wokuzophakamisa abantu. Uphakanyiselwa with the risen glory. Yes. The glory has risen upon you. Ubuqaqawuli buka Yehova buthe chapha phezu kwakho. Siyathandaza ubuqaqawuli buka Yehova buthe chapha. We rise above our circumstances. Sikhuphuka ngaphezu kwezimeko nezimo zethu. We are rising. Nasi indaba ezimnandi umpostoli mfundisi uPAKKIES ukuthi the church in Pietermaritzburg is rising. Sebafikile abathakathi benza amabandla abo ngathi futhi ngathi they are pulling more crowds. Babadayisela amakhandlela babadayisela izinto kodwa kunendaba ezimnandi. Sometimes ekaJehova inqoba ngathi yehlulo kanti ila inqoba khona. Ungazibona ngathi sithule, ungazibona ngathi kugain amandla, kugain momentum lokuba umnyama. But I've got news for you. The church is rising. The church is rising. Bakhona indoda abangangelekelela bamemeze kanye nami bathi the church is rising. The church is rising. Come on bazalwane. The church is rising. Asizokhuluma ngama fake prophets. Nalento okukhuluma ngawo isikhathi sawo sesiphelile. Sawukuthi nje sponsor le nduku yethu nathi. Ngoba nabo sebabonisile ukuthi ezabo ziyakwazi ukuphenduka zibe yinyo. Kodwa kunento ngenduku egcotshwe uNkulunkulu kaMose. Kunento ngoba yona inamandla okugwina. Siphakame sime ngenyawo zivala amehlo. We are praying. Yes, Lord. Uthi umprofeti Habakuki ulwazi lwalenkazimulo luzogcwala umhlaba njengamanzi agcwalisa ulwandle. As the waters cover the sea. Thank you. As the waters cover the sea. Do you know ukuthi njalo uma ngiyoshumayela? I preach almost every day empilo yami. But njalo uma ngiyoshumayela sometimes angithandaza umthandazo omude. Ngilwanala amagama nje athi as the waters cover the sea, Lord. As the waters cover the sea. Njengamanzi agcwalisa ulwandle. As the waters cover the sea. As the waters cover the sea. As the waters cover the sea. Mayazeki inkazimulo yakho as the waters cover the sea. Ulwazi lwayo maligcwalisa umhlaba as the waters cover the sea. Hawu bazalwane silivumba likaThixo. We are the fragrance of Christ. We are the sweet aroma. Rise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Muqedela lela verse lithi lapho ubumnyama obuthick bugcwalisa umhlaba. Khanya kwasimakade uzokhanya yena uyohleze khanya nje phezu kwakho. When everyone akhala ngabo third wave nana ngiyacela singabe sisayikhuluma nathi nje leyo nto le ayisuko olimini lwethu. I confess abanikazi bayo thina siconfesse lokho esikwaziyo. Asikhulume izwi, asikhulume ukuphila, asikhulume inkazimulo, asikhulume lenkazimulo ethe chapha. Siyeke oso science bakhulume zemedicine. Siyeke aboso politics bakhulume zepolitics. Nathi abezwi isikhulume izwi. Inkazimulo yakhe igcwele. Igcwele amazulu. Apostolic, please. Awukwazi ke from this day. Awukwazi
Uneslogan engivame kusisho la ensukwini ithi akusa-ordinary. Awukwazi from this day ukuphinda ube ordinary. And awukwazi from this day ukuphila impilo ye-defeat. Ngakho umuntu onamandla okuchithela akhe ibandla. Jabula bandla ngoba uvikelwe ngonamandla. Zonke zakho ke izitha yazisuse iphitha, yazisuse iphitha, yazisuse iphitha, yazisuse iphitha, yazisuse iphitha. Kuphukelani la, kuphukelani la, uyazisuse iphitha, uyazigaba ekunqobeni from today. Awusanqotshwa wena. Okufuna ukunqoba wena kufuna kunqobe yena kuqala. Kulo ngakulo kunaye osezulu. uNkulunkulu akayimise le ndawo. More great things will be born out of it. Jesus. Nani bazalwane ningakhathala. Ningadingi imali ukuphukela kule ndawo. Kunamakhukhu ethu la. Thina sesiyazi kusukela namhlanje ukuthi asikhuphuki SANZWILI, kodwa sikhuphukela kwi-dimension. Aze ngababongela even osisi bami who traveled from far away from Swaziland bezele ukuzostepha into this dimension. How can you remain the same? How can your life remain the same? Pastor Babumien, please come and pray for us, Baba.